Sanibonani bafethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Indaba yethu namhlanje-ke ifundeka kanje. Senzo Sihle uyaphila mfowethu, ngibhekene nenkinga la kodwa ngicela ungangivezi. Ngo-2019 ngashada noma wayengane zami ezimbili ebese sithandane naye iminyaka. Bengingakaze ngimjolele lo muntu indlela ebemuhle ngayo, nanokuthi ubengihlonipha kakhulu. So ayikho into ebengishoda ngayo, ngaze ngathatha isinqumo sokuthi mangimshade sizohlala ndawonye ekhaya. Ngamakhela umuzi eduze nasekhaya la engizalwa khona. Inkinga iqale lana ngokuthi ngithole umsebenzi ongcono e-East London, lapho bese ngingabuyi inyanga nenyanga, bese ngiqisa inyanga ngibuye ekhaya ngiyombona. Kanti uZovisane alingeke ajole mfowethu. Kunenye-ke insizwa yakamakhelwane esakhula nawo, sijwalene kakhulu nalensizwa. Ingifonele lensizwa ngelinye ilanga kuLesihlanu ithi kimi angisasho uma ngibuya, ize kothela iStifu ngoba ngangijwayele ukubuya nebhodlela uma ngibuya. Ngimangale ukuthi ngoba ngise-East London angikho ekhaya. Ngimtshele umngani wami ukuthi angikho ekhaya. Athi khona umuntu ongena emzini wami lapho izikhathi kungo-9. Ngimtshele ukuthi cela abhekisise kahle. Lapho ngithukile ukuthi lo mama angayenza yini lento ngimthemba kanje. Lo mfo angitshele ukuthi sekucishiwe ugesi, le nkabi ayiphumi emzini wami. Kubabe amakhwapha mfowethu, ngehle ngenyuke endlini. Uma ngimfonela umama siyakhuluma nje kahle njengomuntu olele, ngingakhombisi ukuthi khona engikwaziyo. Kuhambe izinsuku, lo mfo angitshele ukuthi le ndoda isifika njalo manje emzini wami. Lapho akusasebenzeki isidalo mfowethu. Emsebenzini ngine-stress, lapho unkosikazi uhlezi efona, akukho lutho olushintshile, nasebusuku uyafona sixoxe nje. Ngibone ukuthi ngeke ngiyimele lento. Into ezongisiza ukuthi ngimcuphe lo mama ngingalokho ngikhuluma kakhulu. Ngosuku engabuya ngalo, ngaqala edumbe komunye ubaba engimaziyo owayengashaya eceleni. Ngambekela isitori sami, wangicaba lana ezansi kwenkaba, ngakhotha nensizi, maqede ngaya ekhaya.